Kuyabajabulisa abalandeli bamaskandi ukuthi ushuni kaLuve Dubazana usukhula kakhulu manje. Emva kokuthi uLuve Dubazana efike nalo shuni, kwabe sekuba khona imeya kazwelonke eshaya ushuni kaLuve. Kwaba nesixakaxaka kodwa udaba zagcina zilulungisile lezi nsizwa, kwaba right yonke into. ULuve Dubazane nemeya kazwelonke ngeke kusaba yibona bobabili abashaya lo shuni, kodwa sekukhona omunye umlisa osevubukile naye oshaya lo shuni. Ibiza le ndoda yathi si-special ngane ize la. Yeah, yini leli niyifunayo kwaZulu? Yeah, yini leli niyifunayo kwaZulu? Hayi bo, yini leli niyifunayo kwaZulu? Yeah, yini leli niyifunayo kwaZulu? Noma sizame lutho akulungi, yini leli niyifunayo kwaZulu? Noma sizame lutho akulungi, yini leli niyifunayo kwaZulu? Ingoba sawukhupha umswari. Yeah, ngoba sawukhupha umswari. Yeah, ngoba sawukhupha umswari. Izambe khathe ngawe.